Mpilo kalova nafa islova ha Mphila impilo kalova ushaya islova siyancane uma sithenga siyaplus bafika ohada sasa umuso kwazo uyathwasa ngalelo lova ngimncane ungalahli ngeke ungikhiphele ngaphandle ungadali ngiyazi impilo kulomgaqo ungadlali ngiphila impilo eshesha ngikhethe impilo ekhokha eskel babetha ngandlene mangibloma namagang babethi nguskeme game lento izogcina nje noma sokuthola kuyifriend ngoba ngiphila nogulu vancanye isidedo nokucweba khazi nabafazi ebusu nasekhaya ngisalala lo mekhosh nama-auntie ngingawuzi izolo ngishaya iplagi kalinginshi kuyimi phela ihanya sengidosha namaglasi iphupho lami le mali nobugebengu bungilinge ngathi sigele ngiyasijinde kasi bathi ngiyaspina mangibloma